Nginibingelele ekhasini lami la YouTube. Nikhuluma noKhweshube Madlala. Ngiyanibingelela futhi namhlanje. Namhlanje na ke nginiphathele into enhle kakhulu ke namhlanje nginiphathele imbiza. Le mbiza isebenza kanjena ke le mbiza uzifo zonke. Iyasiza kakhulu kubantu besilisa nakubantu besifazane futhi iyasiza nje kakhulu. Iya clean emzimbeni, isusa ukungcola. Mhlambe unedliso, mhlambe unenkinga yokulunywa isisu, mhlambe kunento emuvayo esiswini ngoba kuphela kwesikhathi ukuthola ukuthi kunabantu onento njena elokhu imhlupha ngaphakathi esiswini enyakazayo la ngaphakathi engazi ukuthi yini. Iyasiza kakhulu ke lembiza lena moyiphuza icleana imbobo zomzimba zivuleke, icleana imithambo yegazi futhi ukuthi imithambo yegazi igazi ligijime kahle emzimbeni. Kwenzeke kwesinye isikhathi uthola mhlambe kunehlwile elikhona mhlawumbe walimala washayeka futhi wanganaka uthola ukuthi kunento nje lokhu ihlezi nje lana ke ihlala ibihlungu awazi ukuthi yini. Iyakusiza kakhulu lembiza lena ngoba idraina leso sigaxa leso uzigcine siphuma ugcine na uzizwa uphilile. Mhlambe ngabe unenkinga yokuthi unamajaqamba udonseka mhlambe kwemsipha, iyasiza ilula nemsipha lembiza lena. Iyasiza kakhulu njena kakhulu iyasiza ngempela lembiza. Iyasebenza indaba okudlala abantu abaningi kakhulu seyibasizile nje lembiza lena. Moyiphuza njena ngempela uyawubona nje umehluko. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi udokotela athi kunento nayo ugcina ungayanga kohlinzwa ngenxa yayo lemisebenzi yayo lembiza lena. Imisebenzi usebenzayo isebenza umsebenzi omkhulu kakhulu nje. Abantu abasukume nje ngempela bayithole lembiza ukuze basizakale. Ungahlali ugula uhlezi lapho uhlezi khona. Sikhona thina singabalaphi bendabuko. Uyasizakala kakhulu njena nje mothole lembiza nje konke nje nenkinga zakho ziyaqaqeka emzimbeni ngoba kwesinye isikhathi uyathola ukuthi mhlambe wake waba ne-TB, thola ukuthi isifuba sakho sesihlala sesinaloko okucinana asisekho kahle njengasesimeni njengaqala. Le mbiza iyasiza kakhulu ukuthi ivule nasemaphashini imithambo yamaphaphu ukuthi ukwazi ukuphefumula kahle, iclean leyanto leyana lesasilonde engabe leladliso elikhona lapha nephashini ngoba phela imithi kadokotela iyasebenza kodwa ayifani nayo imithi yesiZulu. Le mbiza kuyasiza ke khona lapho ke ingenelela lapho ke le mbiza le uthola ukuthi uyagcina sophefumula kahle njena sekuvulekile namaphaphu akho agcine esebenza ngendlela ngenxa yayo le mbiza. Abantu nje abaphuthume base bathola nayo imbiza ukuze basizakala abantu. Ngiyabonga kakhulu uKhweshube Madlala lo. Nayi inamba yami iyona lena lapho ngezansi. Ngiyafoneleka kuyona. Ngiyabonga.